mhlawumbe lento isebenzelayo izojabula ngabe uNkulunkulu angeke ajabule nayo. So abafundisi sabothanda ukuthi abafundisi bamanje bathanda izinto, abafundisi bane-peer pressure. Bane-peer pressure abafundisi noma sebefuna ukukhompyutha nangamakari. Bafuna ukukhompyutha ngamakari, bafuna ukukhompyutha ngokuhlala edrobheni. They forgot ukuthi umsebenzi wabo i-assignment yabo yini. Abantu bayahlupheka ebandleni lapho. Wena ufuna le mali, ayize le mali. Abantu bayahlupheka. Umuntu ayikhiphe ngeyokugcina, and you know now ukuthi yokugcina. And when uyifunela ukwenza ngalezi zinto ezingase-right. You do things for the love of money. Let's not tell them now. Tell them now. Nishone kunitimfundisi. Kazi ni nishonile. Mara moja kazi ni mbele gezi la NGP. Haikufuna kufanya ubiti 1,000. Iti sokoni abanye bathi umfundisi nebandla lakhe bathi hayi yebo masinikhonza la masiswaka kakhulu bathi sizomkhapha ngomkhuleko in the spiritual. Angeke beze ukuthi bathi letha umkhuleko hayi akufikwa lapha. Asilethi mkhuleko sizokhulekela. Sikhulekela ukuthi nesholo ngakanani nomkhulekela. Ngoba ngizohlalela emakhaya, it's all about money. Sunday after church, ngiyashare. Mfundisi kamina, mfundisi ugcoka amateki lawadurile. Teki we-10,000. Yeah. We are a sort of Basalan Sunday in bookcase. Basalan bookcase. Basalan in bookcase. What is going on? Just figure it out. Mali they see Nigela. Yeah. I can check with him, Shambo, Mampopi, Nazabuti, who showed the name, for the month, the Maspara. Akacheck ukuthi mhlambe kune student la udinga net imali registration phela yeneswasi sokubonelela kuya phambili net yelo kanje no masini endobe yakayina akucheke man endobe yakayina let me pray man uNkulunkulu hayi umuntu umboni kahle ngicela manje bless. It seems like lo muntu lo izinto azihambele kahle. Akufanelanga ukuthi wena sefanele wazi zonke indaba zethu okunye ugcina sokukhuluma ngazo kwenye indawo. Akukhuleke nje ungangibuzi next mara khuleke ngizuyibona ayiveli. Mangabe ngine-demon elingiphethe le-demon lingikhulule bese ngizokhona ukunikela. Mangabe anginayo uNkulunkulu avula izindlela through wena bese mina ngibuye ngizokublessa ngale blessing uNkulunkulu angiblesse ngayo. And mangikade ukublessa ngale blessing uNkulunkulu angiblesse ngayo bese uyangiphinda futhi uNkulunkulu angiblesse kuba yi-replenishment like this. Manje la I know the poor will remain poor. The Sasa will remain Sasa. And the richer will be very rich. You're doing evil things in my name. And unfortunately,
kunabafundisi ebabhizi nabafelokazi bey'ntanga. Athi imali imagine if nomntwana let's say na 18 years ubaba nomama bayashona basebenza Eskom kusala imali Eskom ithi izongifundisa izonginikeza imali every month and they will make sure ukuthi ngiyafunda whatever ngifuna i-laptop ngizayithola ngifuna lokho ngizokuthola ubuye wena uzofuna u-10% kulabantwana every month kuzokuthi ayisekho-ke abafelokazi abasekho iy'ntandane zisekho kunabanye abantwana labo abangama-twins abana labo banikeza 50,000 yathola imali manje labantwana ngibabhekile bebafawulela wena. Okay, lo munye ngiyambona vele uye esikolweni bakhulu usetishara ufuke nenyawo ngapho so ang-understand ukuthi okay mase kusuka isonto lithile at least mina ngenzwile ngikhuluma ngazi-matric ukuthi uzobonelela. Haleluya. uNkulunkulu uyakuthanda but into angazithanda akazithandi angeke azikugeka ngoba lezi azithandayo yakutshela so nalezi ezinye kufanele akutshele ukuthi so that mangabe khona beshiya yena uthi uNkulunkulu the power you have amandla nawo awakubekile wathethe la ubuyisa abantu wathethe the riches onazo uzithethe usebenzisa ini la phakathi kwamandla lami ngokuthekisa ngani abantu la manzi anani as far as uNkulunkulu wadlisa uNebukadneza utshani ngoba bekuyi-punishment so la abazalwane nabo ubadlisa izinyoka ubadlisa utshani yini season 12 izimpukane sebafaka kwidumu yenzani is how the blessing is coming uNkulunkulu udala ayazi wena namhlanje amandla nawo lapho uNkulunkulu utabafundisa they are cheating phakathi sokuphela umfundisi bayajona phakathi bandlela. Hallelujah, praise God, praise God. Abafundisi bayajona sitholelani sesenzani sisesekuNkulunkulu na but it's not too late to quit. Kunabafundisi abalala labantwana abancane sokuthi bathaketha abantwana abancane uNkulunkulu akayijabulile yonke le kanti uNkulunkulu umthumela azange athi go and be fishers of men. Why manje? Why all this? Kuba umfundisi